Bhuti, wasuzodla. Bhuti, wazodla. Hayi ngadla mina ngilambanga. Ubhuti ubuke enganeme. Kungani? Chaza ukuthini? Ubemthanda nje uTutu. Manje yabo ngoba seshade nomunye umuntu, kufanele ukuthi aphatheke kabi. Qinisile yazi, kusukela samncane wonke umuntu wayemgcona ukuthi uTutu uzoba unkosikazi wakhe. Ngiyacabanga nje, ucabanga ngaye njengomkakhe. Kodwa bala sizubhuti ehlisa umoya. Bhuti, wasuzodla. Ngilambanga. Dlanini nina? Kodwa ungawenza kanjani lokho? Uma ukuthi wena udli pho thina sodla kanjani bhuti? Wena uhlezi uthi kithi noma ngabe silimele kanjani, noma inkinga injani, noma sicasuke kanjani, kodwa singakudineli ukudla. Noma uzubhlungu uyadla. Uma usuqeda ukudla nje ungabhekana nanoma yini empilweni. Impilo ngiphethe kabuhlungu Ngikushuthi lo mkhunkulu wangiqalekisa ngempela empilweni. Awusho ngesikhathi ngizalwa bengikhunga azange bakuphe nisikere. Cha. Yazi phela ngishiso ukuthi mina yonke into enjabula wena empilweni yami nginqamula isuse. Manje ke sekukhona uTulja esengimnikeza isithembiso sami. Ukuthi noma ngabe yini uTulja ifuna ngizomenzela. Ufuna ukushadana naye ngoSiddharth lona. Kanti ngakolunye uhlangothi ubaba njengoba sazenzile kule ndawo ngenxa yakhe. Sagcina sinesithunzi ngenxa yokuthi wazivikela yena. Ngiyazi impela ukuthi ngiyamkoleta kakhulu. Kodwa manje nange ngifuna uganisa uTulja kumuntu engamthandi. Hello, Surya. Ungakuphi? Surya, mina sengiyasaba kakhulu. Usuku lomshado wami alikakalungiswa kodwa ubaba uselokhu ekhuluma ngokulungiselela umshado. Kusasa kumele siyogcotsha. Ngiyasaba ngempela mina manje. Angisazi ngempela ngenze njani. Uwena wedwa umuntu ongangisiza. Ngicela ungikhiphe kuyona yonke lemfisho umise lo mshado. Ngicela ukuthi ungisize, ngiyacela. Surya? Hello? Sanibonani. Hawa we. Nafika isikhathi esihle. Yebo, kona isikhathi sambile. Kona asiphili ngesikhathi sabanye abantu. Isikhathi siphila ngami, ngikhohlwe ukubuka iwashi. Ngabuke kodwa uSuri. Kwenzakaleni ngempela kuyena? Uzoza kodwa. Wozani? Asambe siyothenga. Wozani? Baba. Ubekwa yini lona la? Ngizombulala namhlanje. Ehlisa umoya. Angithi ngikutshelile. Dedela umshado uqhubeke. Bese siyagadla emva kwalokho. Empeleni imini umbizile la. Umalume kumele akhe postari okhethekile namhlanje ngithi. Njengoba ubhuti engakwazanga ukuza, ngicabanga ukuthi uSurya kuba uyena okhethayo. Ingakho ngimbizile. Futhi amantombazana azoyikhethela nawo Sara ngithi. Kona uqinisile. Soqeda ukuthenga ngesikhathi esisodwa. Kanti futhi ngizodinga umsebenzi ozongiphathela impahla. Surya, ngiyajabula usufikile. Bese sizokufonela. Njengoba kuzoba umshado, uyazi kuzoba matasa kanjani. Manje kuzofanele wenze yonke into.
wenze wonke umsebenzi ngamunye. Oh. Woza, kuzomela siqhubeke sithenge. Yebo. Gogo, yinhle leya. Mtshela gqoka yona. Hawu yebo. Bewumkhanyana wakho uyawuthanda lona. Hamba gqoka. Khona ngeke sibe nenkinga. Hamba. Kungani angalibamba ucingo lwakhe? Ngizomtshela kanjani ukuthi kwenzakalani la? Hawu ma. Ubheke ubuhle kanjani? Waze wahlala kuwena. Lalela, beka lona eceleni. Kungani engangibuki ngisho kungibuka? Sicela ukuthi usikhombise usalo omuhle nje oyelo. Dolja. Buka la imuphi othandayo? Sicela ukuthi usibekele lo eceleni. Hayibo, akuthandi lo. Lalela, yinhle kakhulu. Dolja nayo iyayithanda. Iyona. Akithi thanga uthandi. Sitshengisa omunye phela. Nama ngiyithandi. Umakoti wakho sanabhaza gqoka usaro nje. Cha. Ngeke ukubone lokho, veza omunye. Hayile. Thatha le pink. Iqhome zerose nosalo pink. Uyazi ukuzokufanele kanjani? Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours through izizonke sisonke DStv channel 169.